Emagumbini amanomhlaba sanibona uDlamini lo seMpumalanga umthandazi mbukele khona ekhaya. Ngiphethe into zokusebenza umuntu la ukuthi umuntu aphumele empilweni, impilo yomuntu iyephambili. Kuyakhokha mbukele khona ekhaya. Impilo futhi iyahanjelwa. La mbukele khona ekhaya mathiwa sengikwenzela. Uzawuphuza le bhodlela le. Wena onenkinga nje yegazi elibi, umgcola wegazi mbukele khona ekhaya nezinto konke lapha nalapha ya. Henali mbukele khona ekhaya liyaphuzwa. Manje lakhiwe kuyangitshela ngoba kuhlezi ngikwakhile kumbukele khona ekhaya. La uyakhotha ukugcinela ungabi weak. Uyakhotha ukugcina ungabi weak la siyasebenza sivula into zakhe ezivalekile mbukele khona ekhaya. Siyasebenza kwenzela even nebuff. Nanka amafutha mbukele khona ekhaya. Uyathela khona phambi washise. Ufaka ukulemetshisa ugeza ukukhuluma ubiza imali, inhlanhla nempumelo kuwe mbukele khona ekhaya. La siyakhandela futhi ukuba ukwazi ukuthi uphalaze la. Uphumele lento yokungcola ngaphakathi komzimbeni wakho. Ekuningi mbukele khona ekhaya engakusho kepha ngithi kuwe those are open yanguvuleka. Mayihliziyo yakho ikhwela kumina uyofika kumina mbukele khona ekhaya ngikwenzele ngendlela mina engikwenzele ngayo. Mbukele khona ekhaya. Ungabothi if idlozi wena ungalithandi or ungaboni mehluko kulo bese uyaligxeka ngoba nami inkolo yakho angigxeka. Mina umfoka Dlamini uNdidi Malambo sihamba isemgodi bese singawulali. Ngithi kuwe those are open yanguvuleka. Ivuleke imisebenzi, ivuleke inhlanhla, ivuleke imali, ivuleke impumelelo. Kuzokwenzeka okuhle mbukele khona ekhaya. Mawukhola uthemba. Mina ngiyakholela esintwini sakithi. Ngiyakholela kwabayithi abesalala esebalala, ngiyakholela kubo. But ngikholwa uNkulunkulu omuntu alezwe nemhlaba. So ke mina ngiphila ngaso isintu. Ngendlela kulala nje isintu sami. Ngilala ngidlile nje ngisisintu. So ke nawe u-under government. So ke umuntu lapho atfola khona kuyethunjini ahloniphe khona. Nami lazi kodwa sami ngiyahlonipha. Kosinibusise, kosinikhanyisela. Ngibuyile mbukele khona ekhaya. Phansi le eSwazini, phansi le eMozambique. Ngibuye nezinto zokusebenza mbukele khona ekhaya. Lo sekuphekiwe kuphekwe khona ekhaya njengamanje. Kuzawusetshenzwa siyaphambili ngempilo. Kosibusise. Nawungidinga ufuna ukuhlola online nge-video call kunemali yakho nga 200. Ngodinto zale ekhaya ngiyakubosela mbukele khona ekhaya. Ngithi mina kuwe wena usengasebenza, ngithi mina kuwe usengaphumela empilweni.